siyabona mhlawumbe abaningi ningangabona nibone ngathi hayi aboDlamini ngathi ababathandwa kakhulu noma inkosi yamakhosi le i-applyele i-recognition ye-kingdom yoDlamini kodwa ngathi nje into iphushelwa le kodwa amalokhuzana amasiko akithi bawathanda kakhulu futhi bawathanda bayafa ngeke ngene kokuningi amakhosi amaningi esibonile encwajwa ngosiko lakithi ngiyazi ukuthi sikhona izindlu zakithi esawaqhubha lamasiko abaningi kuthe makuvela kumanyozi kwathiwa hayi uyisifiso inkosi ethile yathi ifuna ukungcwatshwa kanje inkosi ethile yathi ifuna ukungcwatshwa nje usiko lakaDlamini lelo konke lokuthi inkosi ingcwatshwa ngamadoda kuphela inkosi ingcwatshwa emgedzeni inkosi ingcwatshwa ebusuku usiko lakaDlamini konke so thina ke masiwabheke lamasiko ngawakithi bazosithathela wona at the same time kodwa futhi thina bengafuni ukusirecognize ngobukhosi bethu yet lokho kungowethu bakuthatha bakuthi ngicela ukungabe emude ephathwe ohlelo ngiyathemba umlando uyaqhubeka lapho angifuni ungena kakhulu ke ezindlini zangapha sesihleli ngapha ngoba siningi kakhulu zingafuna isikhathi eside mazongena kumlando wendlu nendlu ngizocela nje kulokho nje ukuthi nakini bantu abadala sibancane siyacela ukuthi masifika yayishilo inkosi yamakhosi ukuthi sengathi indlu nendlu kaDlamini ingaba neoffice la kuzothi khona makufika umntwana kaDlamini angatrithwa nje sinoma kanjani kufika umntwana enkosi atrithwa ngendlela lekungile azi ukuthi ufike ekhaya kula kuzophela khona ukuthi ngithi mangibuye endlini ethile ngisabuka endlini ethile ngoba kufanele ngazi ukuthi nangifika kule ndlu kukithi nakhona mangifika ngiphatheke kahle nala endlini yakithi nakufika lo munye uDlamini noma kuthiwa ubuya kephi indlu naye sifike la ekhaya ngoba la ekhaya aphathwe ngendlela le eqhakathisekile nebusisekile ukuthi azizwe esekhaya angazizwe njengesihambi umntwana enkosi makala ekhaya okuningi ngeke ngikusho koDlamini ngiyabonga nje ithuba mphathi wehlelo